ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi kusemba Nazareth. Ngicela umfundisi Ntombela angifundele tanazo uSabatha inkosi ngofisa. Noma umqalo lohambo ubaba mkhulu kwabheka ngekhaya kuba ubelina zethu bevele nezitha bakho eqaleni ababembili ababembile khona eqaleni kwabheka ngesikhathi esingaphandle kwalapho isaka sakamkhaya wathi lesithatha uma sike sawa sabona ubechaza ukuthi kunazathi buyophela ngefa lesithatha uma sike sawa saphenduka isho kubechaza ukuthi kunazathi akuphela kube phakathi. Levanta essa coisa, eu fiz isso para de mais terra pintar banco. Amém. Amém. Filho, vamos culo mamãe de Nazareth. Kuti Nazareth, lá vamos saber uyophela yonke into uyosala ukunazareta phela. Nazareta ke batana uNkulunkulu ningabona ngathi kunezitha namhlanje kudala wabanezitha kube wangeyona into kaNkulunkulu ngabe kade yashabalala manje le nto akuyona yethu into kaNkulunkulu. Amen. Hambe isikhathi wabamkhulu wakhothama ebasiza ifundiso zikhona eNanda mayifuna izinto ziza kuyena ayisize ngoba yakho umuntu oyihlaniphile ngoba omkhulu baba mkhulu phela angahlaniphile into zozala emhlabeni wayihlaniphile sasezulwini. Mayisekhothele ngoba omkhulu bajika ifundiso zikhona ezweni laseNanda laqale ngathi kumkhalisa umkhulu omdala umkhulu ilanga lathi sanjelwe umne wethu intanga yethu ebesithi masinosizi noma sifuna sicacisele ngeyinto eyithize sicacisele siphumelele kodwa kuthe mayisehambile emhlabeni basezomkhalisa umkhulu ngaleyo nto mayisehambile basethi hayi wena ufundile yeke le nto kababa wakho kuba sasivele siyibona into engekho izophela thina sizokwenza umbhishobhi omkhulu oyophatha umhlaba wonke amabandla azophatha uwe kusho zona ifuthi zazenanda ushembeke uma ubheda akakunaki akakuningisho isibusiso basithulela omkhulu baqhubeka nento bayisa usethi ngelinye ilanga phambi kwaNazaretha uyisabatha
ukuthi noma ngaqhamukiloza noma kulithi igumbi lomhlaba ithi yeke lento anofanele niyeke yona ngoba lento nama kuyona yami kaNkulunkulu. Amen. Ngicela ke ufundele Efesu 5:1. Izanini Nizelo
ngiyajabulisa. Ngakho ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. About 55 this one. Ngithi ngifunda baba. About 55 this one. Angis 55 this one. Bani? About 55 this one. 55 this one. Ba. Manina kushiswa umuntu ngamazi ayize. Ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka kaNkulunkulu kwehlela phezulu kwabantwana bakungalaliki. Angabe isethi mkhulilanga. Noma ngakamuni lo sikama kulithi isayidi lomhlaba. Ithiyeke lento. Into engekho. Anoyeka yona niqhubeke noMnazaretha. Amen. Oh, yino. Yakhelwa nina. Amen. Ungahamba ushone. Ungena wonke amasonto. Kodwa njengoba kuyisaka ngeke abeka alikho into ongathutha nabantu abangangano baliba ngabani. Amen. Ngoba lento inoNkulunkulu. Amen. Yakhiwa baba mkhulu ayakanga nomuntu. Kwayakanga nezi elalimthume ukuthi akazokwakha lento. Kwayo wakaranda futhi nangesihla echaza ukuthi uma isihla sike sawa sabola yobe chaza ukuthi uNazaretha uyobheka wathi lesihla masike sawa saphinde ukuthi yobe chaza ukuthi uNazaretha awusephinde phela ukuziphupha umhlaba. Amen. Manje lento ikhulu usuku nosuku. Futhi lento ngeke wenze lutho lento. Amen. Nama yone yami. Amen. Ngayifica ikhona. Amen. Manje sengithi yami ngisengukhumale. Bese yalimali lo uNkulunkulu. Isukuma ke ngantana uNkulunkulu. Njengoba izinto zakade zikhona kulelizwe la eNazaretha kuyaliwa phela la eNazaretha kuliwe kuseyiphela impi abantwana bayelizwe imbongele ngenhlanhla eniyitholile inhlanhla yokukhunjulwa Shembe naManazaretha sikushini. Amen. Amen. Uma uShembe engakafiki ezweni lenu ningayodingwana anohlala emthandazweni ningalahli ithemba. Ushembe ungabona bonke abantu abamthandayo. Amen. Ukuthi uShembe abantu bathanda bonke ngokulinganayo. Amen. Yebo mkhulu bonke bathanda ngothando lodwa. Amen. Amen. Namhlanje inthandazo yenu yemukelekile. Ipheleliwe. Usenayo uShembe. Ngabona umhlangano wafiki mina ususangihlelele umhlangano uShembe. Ungala umhlangano omuhle njengale solutholile namhlanje. Ngibongeke nokusimukela ngezanto ezimhlophe kulomuzi wasethemba lethu. Ngibongela ukuthi umhlangano ngena namhlanje umhlangano ufika ngasemaphethelweni ngibona konke kusapha kahle.
Ngiyabonana ngisho sibuyele ukuthi ngijabulile. Ukufundela Filipi 1 verse 3 no 4. Izanini yozizilo Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekumkhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekumkhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke, ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Ngiyabonga uNkulunkulu busisa. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekumkhumbuleni kwami konke. Nikhumbule namhlanje eManazaretha alayi ithimba lethu. Amen. Kungakonke ukuthi nisizele wona. Nathi siyafisa ukuthi masesihamba lasemshini nawo wonke okuhle. Ngiyanicela ke eManazaretha alelizwe ukuthi nize ningavumi omubi angene phakathi kwenu. Azobona lokubuhle ophakathi kwenu. Amen. Mina ngiyangithokozisa ukunibona nimunye. Amen. Wasethuthuweni lo lapha ethimba lethu bethokozelelana. Amen. Wona ngathi into engangifundisa yona ngathi ngiyithandazela ukuthi abasethuthukeni nabasethu lethu babe into eyodwa
nakade ngibona ninde ukuthi Nkosi zingibusise. Ngiyacela ukuthi nani sizicele uNkulunkulu ukuthi leli dimoni belihlukanisa iphele lishabalale bese niba moya munye ngoba nina nilandela umuntu oyedwa onyazivuno. Ngeseke bathi wena uheleza umoya wokuzwana. Nibe yile lokuphela ukuthi khona ithemba lethu khona thuthweni mana zathi nibe yile kodwa ngikade. Ijabulelani manihlangana. Amen. Kodwa abantu abayenganqayile ngamanzi. Bakhona bathale thanda into bayone ithi isilungile sekulungile manje seyonke into sikahle. Amen. Kodwa bakhona abantu abangayifuni into enhle. Ungalo into manje asekuseni kwathanda ayikhahlena. Ngifuna ukubana zaniwe munye ngikade zonke. Amen. Washo ukhulu wathi ibani bonke ngibombo lasimende. Amen. Mayina manihlakazeka lapha ngizodala ukuthi umubangele phakathi kwenu. Kanti mani imvumo nje ngiqoqene uyasithola isikhala sokungena uSathane. Amen. Kodwa akafiki la ngifuna ukufika khona. Ngizoqhubeka ngithandaze ukuthi uNkulunkulu akayenze lento ibe yilento engiyifunayo. Kodwa ngiyabona iyaphela yona izithelo ezinhle. Kodwa yafika la ngifuna ukuthi ifike khona. Ngifuna ngithandane mina ngeqiniso. Amen. Ngiyazenzisa ukufundela lapho. Roma 12. Verse 19. Abantwana bakaNkulunkulu baya
Bye. Roma 12 verse 9 no 10. Uthando malungabi nokuzenzisa. Malungabi nokuzenzisa. Nenyanye okubi. Nibambelele kukuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwana. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwana. Ekwazisananeni nanolelelane. Ekwazisaneni nandulelane. Amen. Ba. Kufunde 11. Kufunde 11. 11 uthola baba. Ba. Roma 12 verse 9 to 11. Uthando malungabi nokuzenzisa nenyanye okubi libambelele kokuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwane ekwazisaneni nendulelelane ekukhuthaleni ningenqeni livuthe emoyeni inkonzo inkosi. Ngizonxusa Manazareta lelizwe. Ngizofaka umoya wokuthandana uthando. Amen. Uthando malungabi nokuzenzisa. Akube uthando lweqiniso, uthandane. Uthando lusungaphakathi enhliziyweni. Amen. Ningaphithindani. Bese maqhamuka okubi nekunyanya okubi. Amen. Nibambelele kokuhle. Amen. Masizila nasizofuna wonke okuhle okuba sikudinga. Ukulwa nokubanga izikhundla sikudinga. Kuna nje inkonzo nenkolo yethu iqhubeke iphambili. Kungabi nehibe. Thandanani ngithi ngothando lokuzalwane. Ekwazisane nazifane. Nithembane nithandane. Nandulelane. Ekukhuthaleni ninganqeni ivuthe emoyeni nikhoze inkosi. Masila sesokhoze inkosi, inkosi ngofisa. Amen. Amen. Uma kulukhuni asakho kokholwa. Akube uvuma wenhliziyo. Mayengavuma inhliziyo yasuke phansi edolo. Sanda sikonga uNkulunkulu asisize. Asiphe inhliziyo yokholwa nokuthobelana. Ingona into ashambele wayithi. Mabe ikusula hamba uphumule ekhaya. Kumele njalo lento kayona ngale uhlale into ngobisi. Amen. Into balekile ukuthi nibe munye njengebomba lasimende. Amen. Nani bayithatha kwejabulu Sathane. Kuba nimbulele isikhala sokangene phakathi kwenu. Kanti mani ba into eyodwa. Nihlangana nibe njengebomba lasimende. Kuyajabula Sathane. So akayifuni into ende. Umshapiseni nani ngamjabulisa. Amen. Nathi ekhaya le. Yasiphendula wasile lemuva siyabona sisone yahlakana leGoli. Nakhona le DDL zineyahlakana. Siyasinishiya ukuthula. Uhele nje umoya wokuzwana phakathi kwenu. Umoya wokholo, ubona nabakholo. Amen. Wabila sabakhona isakuhlakana le kuleli.
kodwa nginibuyisele emuva ngifuna niye phambili ukuxakana ngekwanisiza ngalutho into olisiza ubani nazi mhlangifika lana ngizokwenzani uma sila kasolo ngisayindlela zethu sihamba ngazo uNkulunkulu ethatha umphefumulo wakhe ngiyocela uShaka ukuthi asemukele mhla uyinsuku zokuphila iphele emhlabeni amen akekho umunye onezulu la emhlabeni ngaphandle kwaShembe amen Nguyeno Satana Manazaretha. Amen. Phele kuthi manje esontweni. Amen. Phele kuthi esontweni. Amen. Ngokonke lokubulala isonto. Asale njalo sithandazo ngoba Sila vitu shembe sataya shembe. Usikelone beza. Sikeliki zuzito. Ora itizio yona ite ikinga kumuntu. Ikizwifisa unya ngono wakho. Uthande. Kwela ukukula sikelele itizio zipumsha ingole sikhumile. Amen. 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 Ungabe ngubo oyigqokile mhlophe isizwe iwe iyomimbala. Ngoba isizwe yona into eyinkinga yisithe sinale sokuzimba womuntu. Kodwa yakwazi umkhipha umuntu ephelele imkhiphe esephakathi zimkhiphe ngaphandle kwemvumo. Ngoba yakwazi ukugcina konke kubi nokuthi yagcina kodwa ayigcina okuningi okubi yacela uNkulunkulu ukuthi azigeze izinto zethu kulo mhlobo ke Nazareth ayithu esigqokile amen amen sizena kusho-ke Nazareth la kukhona khona uNkulunkulu noSathane ukhona bakhona bakhe uSathane no kade ngekho kodwa uSathane unamandla okuzuza umuntu uyazi uSathane noma ezela isontweni usozwenzani usuke zokuthi laba baphunyuka endlini kaShembe bese bathatha bafakwe yakhe ukuba lekho uSathane futhi ngabafika amacala zonke insuku yawasinazo izinto esontweni nami nginazo izinto ngiyanga sengafethilweni batala baNkulunkulu ngiyacela bonke abantu abenze lapha eyinkinga eyihlukahlukene ukuba uNkulunkulu abakhumbule babeke emakhaya sebethulile leyo mthalo uNkulunkulu amen amen abagulayo baphile la sikhona abantwana ukhona ukuphila kusephilile amen amen bese mana siyawayeka bangayalibulala isonto amanga athi umuntu ngithe ngashongo angilona idlozi mina ngisaphila ningakhulumeli ukuthi ngithe ngingashongo anosengishilo
Amen. Yini into engiyifisa kumina amantombazane engiyithandayo ngifuna ukuthi phakathi kwenu kuheleze umoya wokuzwana. Amen. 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 Namhlanje ke amantombazane umhlangano uyabhala. Amen. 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 Sephela ke uNkulunkulu asikade izinto zaleli bandla lethu lapha ebuhleni. Amen. Amen. Nathi ke amantombazane asibe isibonelo esihle kubantu ukuze babonele kuthini ukuthi kuhle kanjani uba yiNazaretha. Bese bekhetha inkosi besilandela. Amen. Kuthi